Sanibona amakhosi amakhulu, saniyamukela namhlanje kwi-Khanyisani TV. Mina ngumkhulu mbanjwa. Uma umusha le channel siyacela usubscribe ukuthi khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ajulile namavidiyo amasha ngesobe siwakhiqiza ngokuhamba kwesikhathi. Makhosi amakhulu, nginesihloko engifuna ukusithinta namhlanje esingihlupha emoyeni, esehlupha abantu abaningi. Namhlanje sikhumba ukuthi yini isilwane? Sihlupha kanjani isilwane? Sifika kanjani? Isilwane makhosi amakhulu kube yinto ewumoya ethunyelwe umuntu, kambe loyo muntu umbathisa yona. Isilwane kwesinye isikhathi kube yinto ehlanganiswe ngamafutha athize, nemilotha noma ngathi nemihlabathi yamathuni. Kuya ngokuthi umuntu usikhande kanjani. Khona omunye okasifaka isilwane ngamafutha axhama, asifake nomemezi obovu, umathunzi wentaba. Noma sengike ngayisho ukuthi imingaki eminye imithi ngoba ngiyazi ukuthi akubona abantu aba-right bodwa balalele le channel, khona nabantu abagangayo. Zihlukile-ke iy'lwane, khona umuntu okahamba athi ngayogeza, kodwa uma ngihamba lesilwane silozivela noma ngisamphupha umuntu embatha nami, ngisavuka ebusuku ubulili bami ngizwe ukuthi hhayi abukho right. Yingoba hhayi sonke isilwane sisuke sihlala emzimbeni wakho. Ngamanye amazwi, hhayi sonke isilwane sisuke singimbethe, esinye siyathunyelwa ngey'khathi ey'thize. Okubi-ke, abantu abaningi abasebenzisa iy'lwane basebenzisa mase loyo muntu futhi bamshiya kanjalo. Omunye umuntu uthole ukuthi bamfaka isilwane ngoba efuna indoda yakhe imthande, ngoba efuna intombi yakhe imthande ibheke yena yedwa. Sise simngenile isilwane umuntu sekunzima ukuhlala naloyo muntu ngoba ubani ngempela ngempela ongathanda isilwane ngoba uma eqhamuka vele casuke kube nesicwancwane ngoba umbethe lesi silwane. Isilwane makhosi amakhulu uyasigezela. Manje le ndaba yokugeza ayive iy'nkinga ngoba kuyingozi. Khona lokuthi ungasigeza usilahle ngenkukhu emnyama ukabe ngenkukhu emhlophe, kodwa kufanele ukwazi isikhathi esiningi siye sihambe sodla lelo gazi sibuye sesibuya ngamandla. Abanye bayakwenza loko, cha, angilwi nabalaphi bendabuko, nabo basuke benza into abayitshelwa idlozi labo isizosiza loyo muntu. Engifuna ukuthi ngikuqaphise kunina noma ngikuqwashise ukuthi uma uhamba umbatha nabantu abaningi noma unabantu abaningi othandana nabo, kukancane ukuthi isilwane ungasitholi. Usisusa kanjani isilwane uma sifikile kuwena? Sikuhluphaphi isilwane? One, awuhlalisani kahle nomuntu ohleli naye. Two, khona esinye isilwane esibanga ukuthi umuntu esimame onaye mathiwa sithunyelwe umnakwabo, lo othandana naye ungamuzwa. Three, sikuqubule la ngaphansi, khona abantu abaqubukayo baphuma amanzi. Four, uthole ukuthi umnyeni wakho usekushaya ngale ndlela ngoba umbathiswe lesilwane. Omunye uthole ukuthi umkakhe akanasikhathi sakho uma uqhamuka nesicefe ngoba umbathe lesilwane. Emsebenzini abantu abasakwazi ukuba eduze kwakho ngoba anizwa nina, kodwa kuthina siyazi ukuthi isilwane kulesi silwane ukwazi ukumnusha nephunga ngoba engibatheni naye sekhona esikuthatha empilweni yakhe. Omunye uze uthole ukuthi umelaphi wendabuko evusa indaba yesilwane ugcine eyifihla ngoba sekumnandi ukumbatha naso. Cha, fanele ngikusho lokho. Uma udinga usizo ngokususa isilwane, fonela 081 380 4198. Isilwane kuye kube kuhle ukuthi usisuse uhambe isixoshe emanzini ahambayo, emanzini anyakazayo. Ngenxa-ke umuntu ohamba ayosusa isilwane emhosheni, yebo bakhona baya edulini afike ageze phezu kweduli, sisuke kuyena eqa umlilo, mase siyamlandela sivala umlilo. Zihlukile indlela esenza ngazo, kuya ngokuthi lesilwane sikuwena sithakwe kanjani nokuthi lo melaphi wendabuko usebenza kanjani. Ingakho ngithi angiyikhuluma indaba yesilwane ngoba abantu bafaka abantu emanzini, uthole umuntu usesethathwa amanzi. Imfula, ulwandle, impophoma imfuna umuntu ongcolile. Yingakho kube kuhle ukuzila uma ukuyela izindawo.
Makhosi amakhulu angabi mude. Mawusamusha le channel, subscriber, asaningi ama-videos zakuwena. Mawudinga usizo uhlushwa isilwane, siyakugeza, fonela 081 380 4198. Njalo umuntu okugezayo ngesilwane ungakukhohlwa lokhu, kufanele akufake iy'nhlanga zokusivala. Uma siqhamuka ngaphambili noma emuva sibaleke. Engeke ngisasho ukuthi kwenziwa kanjani. Makhosi amakhulu.